Abi kaçırdı. Şu standing up men, kaçırdı bunu. Ya başa başa bunu bagun sana. Eu apulo men baba. Aí só ele tole legal na pessoa que. Eu. Agora me confio no cara que tá no cara. Ah, não vou chau chau nga kita lá basta eu vou. Kita mesti Boleh semua ni undau. Ya boleh kasih kamera ni. Boleh saya dapur. Pancing. Ya nak semua. Yeah. Apa? Kami di masa ni. Eso bulan itu. Ya, mau bukan kita dapat dapat. Betul isti pasal tu pada pagi ni apa? Sudah betul. Awal lagi dulu. Sudah sampai. Betul isti pasal tu pada pagi ni apa? Ya, ya. Alright, 100 Spartans, sanibingelela nonke ababukeli emakhaya lapho sikhona phansi eWitbank ezinambeni 1039 sinabafowethu lana sineteam yonke ephelele engaphansi kwe1039 Tekiwashi oholwa yena mfowethu lapha uStayela umfowethu Smera uSiyasisimera uStayela udadewethu ubani bafo uMasara lo mfowethu ubani Putkama. Yes, ibo abafowethu laba abenza sure ukuthi namhlanje izingane zifika esikolweni zipolishelwe incathulo. Kancane angabulisa umfowethu Stayela achaze ukuthi ubani namhlanje bazokwenzana lasikhona. Mosela kunjani? Siyaphila mfo. Sibonga ithuba esinikwa lona i100 Spartan Media. Yes. Sicela ngokubonga ababukeli emakhaya. Yes. Igama uStayela umfo co-owner of a1039 Tekiwashi. Yes. Ngiphethe uchairperson wami ngapha njengoba bosushilo chairperson of the ANC Youth League CIC Smere. Yes. Then ngiphethe former deputy chairperson uKing Masara. Yes. Then we are having ANC members for the likes of abafethu lapha. Then nabo sisi bethu bakhona ngapha emuva ngiyababona ngibonge ne-ward committee ubabumothe. Yes. Yeah, sibonga. Yes. Mfowethu Stayela man sibonile previously nibe involved kuma programs amaningi kakhulu la around the local especially emanahleni ezinambeni. Sinibonile nidweba izindlela, sinibonile niklina izitrathi, sinibonile nenze nje okuningi okuhlukahlukene. Namhlanje siphinde sibanani futhi kwenye yama program abalulekile ethiwa school shoe care program for ingane zesikole. So namhlanje nivuswe yini mfowethu ngoba sasibheke ukuthi nizogcina mhlambe naniqala nigcina but still sayibona yaqhubeka le ndaba le. Nivuswe yini namhlanje mfowethu? Yeah, futhi mkhulu njengoba sisho ukuthi we are coming from i1039 Tekiwashi stila like ngezicathula swasha ama sneakers angithola. Yes. So bese ke sifika njani lapho ukuthi sibone maye umntwana manje wesikolo bese ke sigcina manje sithinteka wona bafo like it's very my painful. Yeah. Ukuthi ubona umntwana aya maye like maye esikolweni isicathulo esimbashile. Yes. So as my u1039 Tekiwashi nabafethu esibambisene nawo. Yeah. Sithethe mayichaza lokuthi okay since nazi mayimvula ziyana nangapha yabona. Yes. So awuthi sithi mayiporishela labantwana because mangabe uthi mayocheck ama like isimo esithi mayokuphila ngaphansi kwaso ngithola like mayizipani so azikho so is very painful ukuthi uzothi ubona omunye umntwana aya like esikolweni aya nalesa sicathulo ukuthi mhlambe mayisimbashile of which mhlambe mayiporisha yikho manje ekhaya. So nabafethu saba nalengqondo leyo ukuthi okay awuthi mayisithi mayongenelela sithi mayokunceda lapho yangithola. Yes. So njengoba ushilo maningi lama programs ukuthi mayisibizi ngawo because we are the first generation yala manje empumelelweni. So maningi lama programs njengoba usho last best busy sibhala ama pedestrian crossing for the love of bona labantwana esibhizi sporishela like mayicathula bona yabona. Sathi awuthi sidwebe mayizindlela ukuze mangabe baya maye like mayesikolweni babe maye safe endleleni yabo. Yes. So kuningi man futhi esithi manje ukuphushayo la maye sibona khona igap manje emphakathini. Yeah. No ngiyabona futhi wami. So obviously amapolishi nanka siyabona agcwele ingane zonke ezifika esikoleni zijabulile. Awungitshele niwathola kanjani amapolishi futhi wami? Mhlambe niyaxhaswa okanye niyazithengela. Ngizakala nje niwathola phozeli amapolishi lawa atholakala emashobha awunafethe amapolishi obvious. Unithola kanjani amapolishi?
No, yeah, wena futhi mkhulu ekutholeni kwethu lama-porridge Yes. ngifuna ukucala ngithande ukubonga our local my business lesikhathini esiningi office are the Pakistans. All right. Uyangithola sinokuya lapha sithi ukuhlupha labafethu ngokuthi sicele leyo my porridge like ne-brush and sibonge i-response from kibo because bahlezi bathi manje ukusipha lezi zinto ngizona. Yeah, so and bese-ke siphinde sibonge nasema-outing because sometimes they will go ngithola deep their pockets. Then bathi mayokhipha lokhu abanawo ukuze manje sikhone manje ukusiphushela ama-programs esibhizi ngawo. Okay, mkhulu. Bobuthi. Uyasho ukuthi hayi akasebenza yedwa usebenza nani khona lapha no CIC Smere no dadewethu lana. Kancane nje mhlambe abantu abafisa ukuthi bangeza nabo bazonisiza ngithanda ukuthini kibo because really bakhona abantu abafunayo nabo ukubeka isandla okanye bazibe busy ngale nto eyenzayo babe nani. Nithini mhlambe kwabafisayo? Sifisa ukuthi amasondela basincede lama-program akhona ukwenzeka. Yes. Yeah, because abantwana bayancedakala abanye iphuma ekuseni angapholishaya ngisicatshule iporisha ayikhendlini. Yes. So uyabona senzele ukuthi at least nafane nabanye abantwana mabafika esikolweni. That's true. Yes. Abantu bamukelekile ukuthi bangasijoyina sikhona ukuphusha lama-program sihlangane siye phambili sisebenzile. Akuzwa ngeke sesisimeme mfowethu uyaphileka futhi. Hayi number 1. Yeah, futhi manje yazi sesithi lesikhathi lento inqola ihamba iphushiwa kwenzakalani. Awushele mina futhi amachaza ukuthi uthi lento ayicali lana ayipheleli lana wena njengawe njengobhuti omkhulu umkhuthaza kanjani mhlawumbe before asivalele? Yeah man, thanks for an opportunity wena abongs na-Andres Patana. Yes. Ukuthi nayo is been there to the journey yakamfowethu esiphusha naye le initiative. Sibonge kakhulu kini for your time. Nani siyafisa ukuthi ngathi you can be assisted with resources to lama viewers abhekile ekhaya. Yes. Ukuthi they must assist with i-material yokusebenza so that you cover izitori ezibhaya yabona. We are not basically empumelelweni kuphela but we are all over emalahleni. You've been taking serious matters whereby the community nilethele izinto eduzane. So for lokho man we must appreciate what we have been doing towards the journey and the struggle of especially abantu abamnyama yabona. To the initiative mfowethu yokupolishela abantwana, I usually say kuye usifisa to say it takes a village to raise a child. Sikhule la khona ukuthi this thing ukuthi umntwana bekanakelelwa not ekhaya kibo kuphela but to the society yonke. That's why they are saying it takes a village to raise a child. Kubuhlungu ukubona nje umntwana ahamba esikoleni isicathulo naso singasi-right simbashile. Yeah, understand. Kubulala nje i-confidence umntwana towards makafika ekuseni abanye balahle ba-right isicathulo zesikhona and it's not ukuthi bekathanda naye ukuthi abe njalo, just that isimo sibuya kise ekhaya sifane yabantu. So the initiative le bafethu man iyasiza kakhulu and we want to do more kule initiative. Sifuna ukuyikhulisa the initiative. Yes. Ukuthi next time singapolishi kuphela because we seen in need umntwana maya esibhedlela angadlanga mfethu fika lapha esibhedlela akezwa next lo mntwana yabona. So i-focus ayiba khona ishine 11 umntwana ayudla. Understand ukudla kwenzeka esikele nako lokudla kungasishapha kwenzeka esikele but then it's a story for another day that one but then sifuna ukuyikhulisa from that side to at least kuna apula nalelo banana umntwana after polishelo akhona ukuba nale energy maka esikele. Ubuhle kakhulu. Yeah, ubuhle siyabonga Focus Mary. Manje Butistayela. Obviously lipolisha izicathulo zabantwana abahlukahlukene abafunda ezikolweni ezihlukahlukene. Tshela mina ama-challenges enokuba nawo in terms of mhlambe izicathulo because ezinye ngicabanga ukuthi uthola ukuthi azikho condition ukuthi mhlambe singagcokela mhlambe zidabukile mhlambe lezi njani yini ama-challenges wenu basically manibhizi ngomsebenzi wenu? Yeah, wena bhuti omkhulu lapho uma utshintsha ipoint elinye elibaluleke kakhulu because namanje siba nayo vele challenge since siqalile ngayo manje i-program asikaze sathi manje like ukupha manje umntwana mhlambe othize mhlambe kuthiwa manje isicathulo
and vele is very true mangabe ma-SPs sithi mayiphorishela labantwana Yes. uzothi uhlangana nomntwana thothi ugcoke esinye isithathulo sokuthi nawe mfethu ish sigcine sithi manje ukuthinta like mayinhliziyo ngaphakathi so angazi but I'm willing ukuthi to anyone obukele mhlambe of which mhlambe angaba nosizo or kanjani ngitsona Yes. Mhlambe bangayaza manje phambili then bathi kufaka whatever le abangathi mhlambe ukhona manje ukuyifaka to our initiative Yes. le my esibizi ngayo then to our local projects ashimanje akhona nama project ekuhlaleni Yes. then akhona nama private sector Yes. Yes. yeah sithi sifuna babe very aware ukuthi siyeza and then we are asking for that help Yes. because yeah this thing vele is very painful and vele sikhona mayisidingo sokuthi nabo kuzomele bathi mayofaka mayisandla so private sectors and the projects around our community we are coming for you guys. Yes. We need your help guys. Yes, I know. Ngiyezwakala manje emphakathini tshela ababukeli emakhaya ukuthi mangabe mhlambe kukhona omunye ofuna ukuphonsela something esifanele nitholakala kanjani yophonsela kuphi Yeah, okwamanje besingakavuli maybe an official banking account or kanjani but as the brand njengoba sishilo ukuthi siteke watch sikhona la e4way bafethu niyazi 4way CBD next to Justice Tavern stratini siya manje Highveld the 4way la mayigibelelo khona ama taxi official singe branding yethu 1039 teke watch sikhona sasebenza 5 working days sihlezi sikhona nje anyone ufuna mhlawumbe ukusondela okwamanje since singanayo an official banking account they may come forward mhlawumbe lama isebenzela khona bese straight nisebenzela khona yeah all right sathemba ukuthi uzothi nilungise futhi ne bank account because khona abanye abale Cape Town abafisa ukuthi bangaphonsela la seyivala manje budadewethu siyezwa bathi hayi bakhona nembokodo ngaphakathi yonke into ihamba kahle siyabonga ukusupporta le initiative soyisupporta nomphakathi uyisupporta le initiative initiative sisebenzisana nipolishele ingane izicathulo sikhona ukufika zihappy esikolweni sathemba nazo uzophasa zinzani ziyaphasa kodwa nazo ziyaphasa mfethu ziyaphasa sidlulile last year nama report sibonile into esiyifunako leyo no sibonga kakhulu 100 Spartans siyathemba nonke nibonile babukele emakhaya umsebenzi omuhle owenza abafowethu nozadewethu egcineni ingane zethu lezi lokho kuncane onako phonsela isivaneni ukuze abafethu nabo bakhona bakhulu bapolishele izingane ezindlula lezi abazipholishela kumanje yana so mhlawumbe khona ufuna ukubhala ngawo ubhuti wami yeah man futhi man nayi manje ebalekile njengoba usho mhlambe there are people from mhlambe areas afar from lakithi ngitsona so bengithi mhlambe awuthi sishiye manje umheba wethu lapha our cell phone number ngitsona sikhona lapha ku 072 5134 229 mhlambe mangabe bafuna ukuthi mhlambe bangathi mhlambe kusithinta for more my information and for more my assistance yabo ano yezwakala 100 Spartans sinithanda nonke emakhaya bemsalute that's all ukhathe lapha